nami nguMbalie wakangubo usisi wami lona uSlie wakangubo. Siphuma lana esigodini saseJolivet. Manje isebusuku kuqalile umcimbi, kuqale nje ngoMhlonyana kusandana kwenziwa imbuzi. Umcimbi kahle kahle kusasa umkhulu kuzobe kunoMemulo kanye noMembuzi. Njengamanje-ke njengoba nizwa umculo la ngemuva kuyabhulokwa, sibhulokhela umcimbi lo uMemulo ozobe kusasa. Sizohamba semfuleni namantombazane, kusokudla-ke kuze kuse nje kumnandi njengoba nizwa nje. Kusekuseni kakhulu, siyahamba manje siyogeza sonke nje amantombazane njengamanje sike emfuleni, siyageza namantombazane. Hhayi kumnandi impela nje. Sizogeza uma sisuka lana sobese siyahamba-ke siyaphezulu-ke la sofike silindele khona obhuti bami ukuthi basilande lapho sofike esikoleni. Njengamanje ngenza i-makeup, sengilungisela sona nje isikhathi sesihambile sokuthi sihambise esigcaweni. Bese siqeda nje la mase siyaphuma-ke, mase kufika obhuti-ke sebezosilanda.
Njengamanje sisekhishini, uSlie ufaka isiphandla njengoba kugcina usiko enzela uMhlonyana. Uzobe siyaphuma-ke ahambe aye esigcawini la ngaphakathi egcekeni kuyogcina usiko lolu loMhlonyana uzobe esinyiswa amantombazane. Njengamanje nami ngigcinelwa usiko lami njengoba sengizofakwa manje umhlwehlwe mase siyaphuma-ke namantombazane sesiya esigcawini esikhulu lapha amantombazane ezobe engisingisa khona kugcina usiko loMemulo. Nampa nabantu bakaMkhize abasemzini befika manje bazokwamukelwa bambathiswe umkhongi, umamezala kanye nobabezala ngaphambi kokuba bangene phakathi.
Shosho.